From the eater came something to eat. From the strong came something sweet. Verse number 14. Wayesethi kubo kodlayo kwaphuma ukudla. From the eater something to eat came something to eat. Kodlayo kwaphuma ukudla. Konamandla kwavela okumnandi. Konamandla kwavela okumnandi. Father, bless the reading of your word. Egameni lika Jesu Kristu elinamandla wonke. Sincede ngalo Baba uthona amandla usenzele umusa. In Jesus mighty name, amen. Amen. Bazalwane iverse lethu leli lokuthandaza nje lokuvala inkonzo. Amen. Oh hallelujah. Sifunda the book of Judges mhlambe uNkulunkulu knew why ukuthi ebeke lesi scripture in my heart noma sikhona scripture esiwitheme. Ngicabanga ukuthi mawuzwe kahle our speakers ba address ngendlela ephelele. Amen. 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 Ngivumeleni sibuke leli verse bazalwane bese siyakhuleka. Sifunda bazencwadi yabahluleli. Incwadi yabahluleli ke it's one of the very powerful book, one of the very powerful book from the books into engamandla ngalencwadi ukuthi incwadi ephakathi nendawo mhlawumbe uyayibona phakathi kuka Joshua no nakhuzana no Samuel. Okay. Uyayibona ukuthi mayingapha ku Joshua bebehamba beno Moses. After Moses kwakhona uJoshua beholo. Then we see uSamuel ukuthi umuhane efuna umntwana. From the is sebuya lento yokuholi. But le ncwadi yamaJudges ephakathi nendawo la khona abazalwane bebephila ingekho inkosi. Okay. Kungekho ubaholayo. There's a scripture kuyo le ncwadi ezithi umuntu kwakumele enze noma yini azoyibona yena iyo right. Okay. Amen. Amen. Then incwadi yamaJudges, not ama-Judges as lawa kwi-court, but lisho lana abantu uNkulunkulu bebavusa for the certain assignment. Ebavusa ngoba khonkosi uma kunesimo vele ngcobo yedwa ozolekelela nje leso simo. Makuphela isimo abanye baba vele efe ngoba bevukela into ethile. Oh, sikhona kodwa bazalwane. Lo mfunda kuyena la uSamson. But baningi akade bevukile sizobakhumbula abanye uGideon. Yeah. I'm not in them. Sebakhumbula abanye even another woman uDeborah. Nayo oyavela uNkulunkulu wavela wabona hayi lesi sikhathi angivuse this one. Sikhona bazalwane. Hallelujah. Then le ncwadi bazalwane kuthiwa bahlale almost 350 to 400 years bephila nje bengenankosi. Okay. Bephila ungekho obaphethe kodwa uNkulunkulu ethembeka njalo ubavusela ozokwazi uba yiphilo nesixazululo kuleso sikhathi. Come on. Sikhona kodwa bazalwane. Hallelujah. Then kunezinto by the way ezibe zenzeka kulesi sikhathi lokunesiphithi uNkulunkulu bevela ngamandla kodwa futhi bebemhlubuka ngamandla. Thiwa ila kufuka khona izithixo eziningi uNkulunkulu bemhlubuka besuka kuye. Kodwa iBhayibheli lisebenzisa igama engilithanda kakhulu ukuthi vele banikele ithini. Yeah. Because abangcwele abahlulwa kodwa bayanikelwa. Okay. Bayanikelwa bahlulwa ngoba uNkulunkulu wabo ebanikele. Namagama athi bebenikelwe ukuthi abahlulwanga ngoba bengiki. Kodwa ngoba uNkulunkulu wabo uthena kulempile. Banikele abahlulwe. Sikhona kodwa abazalwane. Amen. Then izitha ke behlezi zitshena ukuthi zinamandla kanti azazi ifike kabi
benikelwe sifike nje kabi bephambene noNkulunkulu wabo kodwa bona banamandla sasingazi sitha sihambe sobhala ngabo into engekho ukuthi uIsrael uyanqobeka kanti awuqobeki kodwa uNkulunkulu wabo ovele banikele abantu abanikelwayo sikhona kodwa abazalwane uma benikelwa banikelwa kanti bazophinde la ngifunda khona behlushwe isizwe samaFilisti uma behlushwa isizwe samaFilisti one of the things is very painful lesikhathi uNkulunkulu for the first time umeqalaza uthi ngavusa abantu wangamthola umuntu angamsebenzisa kwazo kaphuqa ukuthi akokhula lenyumba ngicela ukuphinda la for the first time la uNkulunkulu esefuna obanceda kodwa waswela umuntu waswela umuntu ngoba uNkulunkulu ehleze sebenza ngabantu kulesi sikhathi bayiqalaza wonke umuntu udumile akekho osesikhaleni sokuthi angasebenziseka kungathi ngaze ngithandaze ngithi sengathi singangamswela umuntu ongakwazi ukusetshenziswa uNkulunkulu on our behalf enye pain eyothi uNkulunkulu efuna ukusamela kodwa ingaze ngasamela ngobani lana bayitshengisa uNkulunkulu bafulathele kanti akabafulathele sebakhumbule inkinga uma bakhumbula ngomuntu kanti this time around umuntu akekho kwaphoqeka ukuvuleka isibeletho kuyiprocess bakhunjule kodwa kushoda umuntu kwavuleka isibeletho kwakhulela umuntu kwafanele kudlala usingane ikhuliswa ngenxa nje ukuthi umuntu akekho ngathi ngithandaze ngithi noma ngabheda wonke umuntu othi inkosi ayishela insali noma ongedwa ozokwazi ukuba sesikhaleni ukuthi inkosi mayibona le ithi kusengaba nayo umuntu engamsebenzisa for my deliverance la uNkulunkulu waphoqeka ukuthi akukhulise ingane ungayibuka iprocess yomuntu ekhulelwa yomuntu ekhuliswa laba bantu nje bagcilaziwe bajethi inkosi bakhohliwe kanti kade bakhumbule ikukhumbulana ngomuntu kanti umuntu akekho kwakhala isisu lo mama wakhula lo mntwana uSamson now anything that resiba le service le ncwadi iveza ukuthi akekho umuntu ozala without a purpose ngalo ngiphinda ngiyezwa ukuthi vele ahambe emoyeni enye into fanele uyibelieve eyokuthi noma kuthiwa ngizaliwe kanjani kodwa angiqali ngokuzalwa kuqala icebo mase qalaza ubani ongehla ukube yothwala icebo akuqali kube khona mina kodwa assignment ingakafiki kodwa kuqala iassignment kuqala kube khona iassignment lana kwakukhona iassignment ufanele siqede ngamaFilisti kwaseshoda ngomuntu umezala umuntu vele assignment isikho ukuthi into ehlungu ngesikhathi umuntu ekhula ukhula ehlabene nomuntu weassignment kube sengathi assignment ayikafiki kanti assignment indala ungakafiki wena ubonakele ukuthi uyadingeka kangakanani ukuthi ube khona emhlabeni ngaba ukho ubineke assignment into edala ukuthi ube khona abantu wena noma ngathiwa bedlala abantu abadlala phansi kwezihlahla kwahlala isisu kodwa khona fane ngazi uma sengifikile sengathi ngishoda ngomuntu ongasethi welcome sengathi sishoda ngabantu abangaku-welcome uzalwa bethi welcome wafika engabusiphathelene emhlabeni ngoba ungeke udedelwe kanti ayikho assignment angiyena uNkulunkulu wenza abantu bezalwe ukuze umhlaba ugcwale abantu kodwa uNkulunkulu we-assignment ethi uDavide uma eselifezile icebo likaNkulunkulu kwigeneration yakhe wabe selala uzodla sidoke sife kodwa size eceleni by the way izimpi zakho kenzeka zazicebo kuqala haleluya nokuthi aphinde kenzeka isitha sisheshe sazi ukuthi
ukuthi ubani le ntombazane ezaliwe, ubani le nsizwa ezaliwe. Ucabanga yini uhlaselwa kangaka? Awukwazi ukuhlaselwa kanti ayikho into oyiphethe. Ngesandla usathana akafuna ukuyidestroya. Kwathi-ke namhlanje ufuna ubona ingakanyanya assignment. Check izimo. Oh my God. Ngiyazi nje mina nazala emzini nje westart. Ikhuliswa ngestart. Ngiyazi mina ngazalwaphi. Ngazala umama wangilahla. Ngayixoshwa enye ifamily. Uma ngikhula ngitshethe impilo enzima. Kanti hayi uma sengazi ubani lo. Haleluya. Ngiyekwe nje. Ngikhule kalula. Kanti assignment ingaka. Akuhlaselwa wena. Oshandeke zema. Kodwa hlaselwa incebo. Akuthi nginecebo. There was a need for the man, but there was no man. Wahlala isisu in order to fulfill leya gap. Aqala ngokuhlala isisu. Hlaba ngiveze enyingi. Do you not own age wena? Yeah. Umzimba wakho one age. Hayi Miss Kholi. Wena awunayo age. Uma kwenziwa wena kwabunjwa ngomhlabathi. Lento ebunjiwe yona ne-birthday. Lento ebunjiwe yona ne-age. Kodwa inyakazanga. Kwaguqa uNkulunkulu wafaka wena phakathi kuyo. Uma efaka wena shuthi waphuma kuyo. Yena akadunayo ne-age. Uma yena evele maphakatheni akaze ngithule. Shuthi nawe ubukhona maphakatheni. Hallelujah. And the age. You are from eternity to eternity. Wambathi nyama. Kodwa wena umdala nenyama oyimbathile. Umdala ngale nyama oyimbathile. Inyama yona ne-age. Ukuthi into eyiningi asikwazi ukuzazi ngathi ngoba silingithwe le ndawo ehlezi kuyo. Kodwa mangaphuma la enyameni. Ingakho mawufika ezulwini. Akekho ukuthi nangu uNkulunkulu. Nangu umoya ongcwele. Nangu uJesu. Singelosi lesi. Sobabona ngani? Sahlezi nabo vele. Hallelujah. Singangena enyameni. Sangena enyameni information yakhe. Ya limited. Kodwa baphuma la enyameni. Wazi yonke. I wish I can explain one more few minutes who you are. Who you are. One of the things that you need to know is when I see Kisha. Mr. Baba, you know that I'm going all come scriptures as I Yeah. Oh, come on. Okay. Yeah. I have to explain something to you. Isaiah chapter 6. Which will go for because of the year. Which I'm born no place. I have a place. Okay. Amen. Revelation chapter 4. Which I'm born is Which I'm born is the school is himself. Which I'm born is that. There is a throne in heaven. Yeah. Not thrones. And number 2, you need to be delivered. Hayi. Jesus. For me, this is Revelation chapter 3 verse 21. U21 akaze nofunda.
akaze nobone ukuthi uthini ubone ukuthi ungakanani ibanga. This is Revelation Psalm 3 verse 21. I'm not there. I want you to know when umdala kangakanani. Ulaje emhlabeni ngoba uyi-delegate from heaven. We are ambassador ukhethiwe kodwa uzoyenza. Hallelujah. Akekho umuntu oyi-mistake la. Read for me ngiyabona. Verse number 21. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale. This is Jesus speaking. Uthi onganqoba. Usho onganqoba. Ngomnika ukuba ahlale nami esihlalweni. Ehlale nami. Shuza sibeke ngihlale ezulwini. Hallelujah. Ngohlala nami. Ngohlala nami. Litho mntanami. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami. Uyohlala nami. Esihlalweni sami sokhozi. Isihlalo zabazalwane. Lena ngiyakuyithola lahle khona. Hayi. Nami ngobe ngihlezi lapha. Funda mntanami futhi uhlezi. Njengalokho nami Uthi nganqoba. nami nganqoba. Funda sike. Ngahlala nobaba esihlalweni sami. Ngahlala nobaba kodwa nobaba usho uhlezi la. Uthi nganqoba ngahlala nobaba. Nganqoba uzohlala nami. Hallelujah. Why sohlala naye lapha? Yingoba engakaphefumula esikhipha kwezahlezi lapha. Hallelujah. Angize isikhathi ephefumula ethi wasikhipha ku. Should vela from internet. Sasihlezi kuye. uJesu mayefa. Wayengeke sibuyisele kahle. Singeke sibuyele la sasikhona vele. Uwe in God. Sitting seated with him. Umuzalwa uphume kuye. The plan ithi mawuqeda buya kuye. Kanti asikhiphi isitsha ekhabetheni. Kodwa singabuyele ekhabetheni maqeda ukusebenzisa. Uma singekho kwi-state okade sikuso usikhiphe ekhabetheni akazi Hallelujah. Jesu kwamelehle negazi yokuthi before ningene lapha nangivele nihlezi khona dlula kimi. Yebo. Mina ngendaba ukuthi impilo la ingaphenduka kangakanani. Fanele wazi uvela ku-internet. Amen. You are from eternity. Ngazi ukuthi amen wena uvela emaphakadeni wena. Wena ungawo uNkulunkulu wena. Ukuthi ngathi amen awukho. Bengoqhubeka mina babonene bengoqhubeka kube ngithanda. Ukuthi mhla ethi let there be a light. Wena akasikhiphi kuyo. Hallelujah. Sasho kanye naye. Sathi let there be a light. Ukuthi anike enkonzweni. We were part of the creation. Ingakho uma sefuna uzophatha umhlaba akanikanga umuntu what divide leadership what ibusa emhlabeni mina ngobusa ezulwini. Sidlala nawe. Hallelujah. You were able it because we were part and parcel of creation. Then masifika emhlabeni. Oh God. Sifika emakhaya angafani. Hlangana nezinto ezingafani. Izama ukudisturba into eyikhishelwe from him. That's why one of the things engathi ngake siyikhulume ukuthi it's very much important to know your career. Kodwa yisho ikhuluma yazi calling yakho. But kuyenzeka kwesinye isikhathi i-career ibe futhi i-calling. Kodwa not everyone. Ngoba i-calling ngigcinelwe yona. I-career sometimes ngiyidinga ukuze ngiphile. Kodwa ngiphileni yona. But without yona
angikwazi ukuphila ngidinga i-career ukuze ngithole isipho ngiphile kodwa I live for calling. Uma ngine-accident ungafi akuyona i-career evimba ingozi kodwa ubizwe oluvile phakama lithi not now. Close at this thing. Let's close this thing. Now the guy Samson Mezano Uzala for the plan. One of the painful thing Baba Umkhize Babunene ukuzala amakholwa abazala bangakholwa. Yeah. Kodwa manje uyabuka la uSamson yabona ingcekezi wabazali bakhe. Ngoba abazali bathola instruction. Yokuthi noma ezinye ingane zingakudla ukuthi odayile. Hayi lo. Hey. Bafethu kodwa le ngane yakwazi fanele ingakudli ingakayizweli kuNkulunkulu isakuzwe kubazali. Thina ishwa abafethu kodwa. Izinto ezingalimaza se-abort into yethu sizizwa mhlasa sazana naye. Ngoba kumsali vele uqabene naye. Hayi Jesu. Angiyazi ukuthi ngikude nami. But uSamson became aware of the things engadingeki kuyena engakaxhumani nathi. Ngenxa yomzali oxhumene nothi. Aya. Waqhamuka lo mama wathi wena umNaziri. Elito umNaziri it was separated for the Lord when hlukanisiwe. Awufani nezinye ingane. Wathi ekhuliswa thina sikhuliswa kuthuma inhlaba kuthiwa kanti ngizalanga ngabona amathumba. But lo wathi mayidlaliswa kuthiwa wena umNaziri. Awufani nezinye ingane. Yofethu angazi inkophi. Angazi Nkosi yafohla kanjani ngoba indlela esikhuliswe ngayo di-aborta yonke into. Kodwa uNkulunkulu ethembekile. uNkulunkulu ethembekile. Silende siyo namuhla. Oh God. Ngezwe ngikude manje. Wadlaliswa kuthi umNaziri. Akuyokuthinta mbungu ekhanda lakho. By the way, wena ulubhubhisa amaFilisti. Akabe neyikhweba kodwa watshentsha uyiqhawe wena. AmaFilisti ayophela mhla ehlangana nawe. I'm about to pray by the way. AmaFilisti ayophela mhla wena ufika. Into yalo baba yalimala emshadweni. Ibilungile ekhaya. Come on. Wakhula kahle. Yabheda mshayishaya. Into fanele niyazi. Usathana unayo tendency uma engakubambi kuyona. Ethi ngofica mhla ushada. Ufike nje ukuphambanisa lapha. Hayi. Angazi ngikuphi. Hayi. Shisa nje ube iyamla yona ube prophetess. Hayi. Zokwenza ukuthi masushade. Verse iBhayibheli lithi ahlale phansi nje After usezoshada. Lovele wabona intombi. Now ucela into engibambi because lesi scripture siphethe nendlela ofanele uyenze ngozoshada. Because zimbili indlela zokushada engiyibonile eBhayibhelini. Ngiboneka Adam akashelanga. But wavulwa phapha manje. isenomuntu. Wathawu. Nawo. Leyo ndlela ke angazi kade yagcina indala. Nganomsekhona. Bakhona bathi ngibonisiwe asibaphikisi kodwa sayigcina kaDam. Wavulwa phapha. Hallelujah. Bathi babonisiwe asibaphikisi khona eBhayibhelini. Hallelujah. Wathi phaphama wanakhuzana indleleni yakho ukuthi ushada uvule ubeke noNkulunkulu abantu bashada kanjani asiphilisi but ngeke futhi ngicele
ngoba ikhona kodwa it's not for everyone. Ingakho khona enye lela Oh. yokuthi uSamson wayibonela yena intombi. Yakho-ke. Hallelujah. But from Adam kunento engeke silahle yokuthi isitayile ashade ngaso angisazi but isikhona mina ngisibonanga ngabona lesi simo Yeah. yami experience lesi simo Yeah. so singayibonela ntokazi Awubona. but khona laba abathulele naye yokuthi bebone inkosi babekele bengayibonile because Adam akachoosanga wavela wathi papa but kunento engiyithanda ukudlula yonke into from isitory sakhe indlela ashade ngayo angimelene nayo igudu mawuphila kodwa ngithanda neyi-1 amazwi awashoma ephaphama ukuthi lona ithambo namathambo ithambo kalibonakali njengoba ngimela ithambo lamuntu kodwa ngaba ngimile ubaliko mayithi ithambo lamathambamo wathi sifana lezi zinto eziqashile lezi eziqashile ziyithambo but i-secret yazo izona ezikwenza Oh, hayi. Hallelujah. inyama yami seshinde ibonwa abantu ungaboshada phela nenyama yenyama ukuthi uyakhanya nami ngiyakhanya mfishane nami mfishane bocheka namathambo amathambo aphethe ibhalansi angazi ukuthi Hallelujah. njengoba siqeda o-16 years emshadweni akoni inyama yenyama kodwa kakhulu amathambo mina-ke ngishadana ngingaphandle kuphela kuphela 2 months umshado uphelile kodwa babusisiwe bacheka amathambo ngidlulile futhi lapho ngiphume ngempela ithambo lamathambo thambo yabona-ke ithambo sihlupha ngento eyodwa ngeke ulibone kumuntu udinga umuntu obone efihlakaleni ukuze uwazi ithambo omshada ugarantiwe ngoba nideyithile ningadeyitha 10 years kodwa nishade 1 month nihlukane Hallelujah. ngingezwa futhi amena ukuthi uthola ngoba inqoba bekhona ukuthi masideyithanile sizokwazana amathambo ngingahlala iminyaka ngimkhize kodwa ibala lethambo nethambo lakhe angiliboni iqashile kunezinto ey'qashile ngomuntu Hallelujah. izo ezonenza nilast usudinga umuntu obona izinto ey'qashile zokuthi ekutshela amathambo akhe ngoba lesa sikakathoni sakhe yiso sishoyo ukuthi nohlala inyanga noma iminyaka ningabuki phela inyama but uSamson wayibonela wathehla wathehla wabona intombi wathanda cela ningibambe insizwa bazalwane izintombi zakulendlu ngibambele leyo ndlela ikhona ekaSamson ngoba ngoba yethu singene ngayo usayibonela sayibonela sayibonela ikhona naleyo kuboniswa njalo kodwa yabathi ngithi usayiphi khona nangu Adamu waboniswa ikhona kodwa yabathi kodwa khona lekaSamson lekuthi wavela wathi ngibonile intombi but ithini indlela yayo indlela yafunda umufunda thowehla ehlelethini bafethu ukubhekele ithandaza uma ehlelethini thowahlangana nentombi yami ifimbele ngoba akwayingazi nentombi endleleni so ngeke ukuthi ufune ukubonisa ngoba awuphani uhlangana nomuntu ovelelana nomuntu oyithatha inhliziyo yakho yabona
yabona mina awuzingena kanjani le noma ngamshiyana ngonyaka uphuma university ngamshiya khona wasindiswa futhi open air sishumayela ngije ngikhulisa umzalwane angazi ngikhulisa umngane Saya university yafundwa kuyathandana ngaphuma kwaqala ushuthi isonibonile ngoba she kwaqala ukuthi isonibonile angazi ukuthi isonibonile maphuma after 2 years uma sethawa ukushaya hey sengifaka kwezinye indawo ngashesha sengingena athi sisabile kulula ukuhlehla uma ningakagumulani ingubo ungahambi ugumula abantu basofuna ukuhlehla athi yakhuluma nje wahlehla kamnandi hayi ngathi kuwena athi singile ukuhlehla kathi nasi stage wena khulisiwe abadala because lento mshada yona into ofanele ungene kuyona ungacabangeli uyenzela abantu ngoba kunevawu engisaba ukudlula wonke athi sohlukana ukufa uma kuhlukana ngalafi niswentshena imvelo nomoya ukuthi ngifile ingakho akaze ngimbone umuntu after divorce onyukayo empilweni because yonke into iyazi ukuthi ngifile ngoba ukuthi sohlukana sokufa i-indication engayitshela imvelo ukuthi maseke sahlukana sho sobe sifile weswakalisa Namukela khona ngoba sisaba ukuthi once ahlukane sesideclare ukuthi sifile so then from there I remember to tell hey kodwa khona umuntu engamshiya next colleague hey ukephi man from there ngalungisa igama la uSamson naye wenze njalo wabona lo sisi wamthanda olifundi iBhayibheli ekhaya lithi mayimbona wangamtshela wanyuka wotshela baba sengiyitumbe ngiyibonile mina nikala ngomtshela mina ngabike yebo uthi baba sengibonile wenjabulo Hlale phansi mzala. I want to close this. Lena ngikhulumayo umuntu omusha fake phakathi nje ayibona udinga. Fake nje phakathi nje abelanga ngikhumbule. Wayibona kodwa wanyukela kubaba. Wathi sengibonile. No baba ngoba siku New Testament. We can't say what is God. We can't say what you past. God is telling ukuthi there must be a father. Owazi ukuthi inhliziyo yami sithathekile. Sengiqedile. Ngicela ngiqedile. Why balele utshela ubaba uthi ubaba ubani lento oyibonile? Uthi ngibona uDelilah. Muhle. Walapha eMafilisti. Uthi baba benekho ungamthathi. Manje le ngxoxa ixoxeki kanti vele seniqedile udaba lweni. Yebo. Hayibo. Usekhetshile vele. Ngimphindlo wabantabana. Ungazi ukuthi ubaba ungekeleni ngene esiweni. Ubaba unendlebe yokuzwa ukuthi udaba luhawufa. Uyakwazi ukulula
uyaluzwa uma ingasekho opinion. Uyakwazi ukuluzwa uma sengafaka undate bengekho. So kuba i-choice yakho ukuthi uyiveza kusekhona inquba ye-opinion noma uyiveza sokuthi baba kune-date. Uma sekune-date sikhongathi uleyishini siyajabula futhi kodwa inhlizweni ngiyazi ukuthi sikule level la khona ngisasho ukuthi angisakwazi ukungena futhi abonakele it's your choice. yo bengekho yini usethini ukuba uthi bengekho endlini kayihlo ngazothatha umuntu wesizwe alibalekile isonto lakho kodwa kube sendlini kayihlo. No, ngithatha ngicedile futhi abasayi ngidlula kuloko angisadluli kuloko sengiqedile noma ngasalona isonto lakho kodwa kube ubaba kabe muntu no man angakho the power of course kodwa ubaba akabe muntu one of the painful parts is when ushadisa ingane yakho kanti isiya komunye ubaba isukile ubaba wenza izinto nomhlaba akhulumi ngopastor uma ngobaba abafana yabuzwa ngoba ukushintsha kababa kusho ushintsha i-altar ushintsha kwe-altar kusho ushintsha ama-principles yokuthi uma usubuya uthi ubaba my husband uthi angenza ukuthi nokuthi mina fanele ngithi uboshele umthetho wendoda yakho uqinisile kwe-enter vele uhusband angikwazi ukuthi ungenwe yini ngoba vele obaba bafana yo but get this lithi ngiyasathi noma khona ivese lihluphayo immediately noma bekade ukusho manje uNkulunkulu wenza ngamasibomu ukuthi lona ethande umfilisti ngoba wayefuna ukuthi kufezeke icebo lokubhubhisa amafilisti. Ngicela ukuningizwe ngokukhona akujwayelekile kodwa kuyenzeka ukuthi ushade unbeliever kanti divine plan of God. kuba njalo But akusho uzohamba wena uyifaka. It may happen. God is not a standard. Doesn't break it. It may happen. God is not a standard. Uma wenza standard. Go wenza ungene wena. Kanti akukho assignment. Oyithuniwe kulelo khaya. Wena uye ngoba usufuna ufakile yini. Kanti khona omama abanye abathi sengiyabona uNkulunkulu wayengifakile. Sengibuye naye lo baba ephila. But not everyone. Ongakwazi ukushintsha umuntu ashade naye. Kodwa there's some. Now kwacaca ukuthi uNkulunkulu umsondeza ngicela ubambe ke umsondeza kudina divinely ukuthi ekwazi ukubulala amaFilistini hayi kanti yena usondela akazi ukuthi fanele mayisondela kuloko kube yithuba lokubulala lapho yena wasondelela ubuhle badilayo ukusondela kuyafana kodwa interpretation yezulu izosesondela uzoqeda ngamaFilisti yena usondela uthe ngamthola ngimthanda yo hayi then the Bible siyalazi lenzakalani lithi lo sisi kanti naye usondela uneplan umthunyiwe yokuthi akathola amandla kanti nalona usondela izulu limthumile ukuthi akasonde kwidilala ekulalela kwacaca ukuthi lo noma uNkulunkulu omkhulu ukuthi unolwazi oluncane lokusondela kulo
lo noNkulunkulu omncane kodwa unolwazi olukhulu lokusondela kulo. Akuphasi ukuthi uNkulunkulu ngupho omkhulu, kuphasi ukuthi ulwazi lupho olukhulu. Ukusondela kulo. With the big God, kodwa wahlulwa ngoba information yokuthi usondeleni kulo akayazayo. Lona with the dead God, kodwa nolwazi olukhulu. Jiwa wayilokhu njalo ethi apha amandla akho Samson. Apha amandla akho Samson. Joy hayi mawuboba amagoda. Mawuboba amagoda. Jiwa vese embopha amagoda maselele. Lana bathamena. Masembophile masevele bizizitha amaFilisti. Asefikile eminyaka zathi amaFilisti aphezu kwakho Samson. Efika amaFilisti vele uvuke wanqoba. Again kuyingozi ukuthanda umuntu one assignment engcolile ngoba uthando netendency okuvala amehlo. No baba mayivuka unqoba laba akasabuzi uyini bafike kanjani uthando lokuvala amehlo. So ngoba uthando lokuvala amehlo uthi you can't just marry umuntu onothixo ngamthini. Yo. Hallelujah. Ngoba ngenzeka umbigodi nakho in the name of Mary. Oh Jesus Christ. Sesiyathandaza up until yamncenge intokazi wathi mawuqhubekile wena zami mina amandla yophela. Uthema ilele wamkhatha ngicela umbamba ke uma kusuka inwele beyimele anointing uqobo inwele beyimele amandla beyisi symbol of power kwaqhuma kwahamba amandla kwahamba inwele but usathane ngamsaba baqhuma usewatholile amandla usewusukela amehlo amehla mele vision. I'm trying to pray. Yes. Uyokumbula amehlo bamkhipha amehlo the vision. Amandla manje awekho ivision. Makhamba kuhamba into embi engafani kuhamba into engabuya umusukhona nengeke ibuye noma umusungafika. Igrace ingabe isitoko kuyo kodwa ubuye noma isikhona igrace kodwa ngeke isabuya ukuyisebenza kwalahleka inwele into engahlula kwalahleka amehlo into engeke ngicela ukushayela olayini mntanami bale isitha sinquma into ezobuya nengeke hayi ungabe u12 years ngaba budlaleni kodwa uyiluzi ingapheli uthama ibambi insika ngicela umuzwa amazwi wayo uthi Nkosi Lord remember me. Uthi mfisa ukubuyisela kubeka akasho ukuthi ngenxa yeinwele zami iphina uthi ngenxa yamehlo ungathi kaze ngithi namhlanje fanele ube nolaka mawuya kusathana ulaka luphushwe ilento eyahamba yangeke buya hayi khona into ofanele umkhonzo uNkulunkulu ikufaka ulaka uye sitheni awukwazi ukuphola kanti unento yakhishwa namanje ayibuyanga wathi ngeke yamehla but take the car. What a long introduction. Names are Shumai Livers and Infundile. Livers and Infundile, I will just speak it. Msha Esha Sabonalento. Washanga Nengonya.
wayidengula, wayishifile, wabuya ngelinye ilanga wadlula wathi ake ngo-check ingqondo yami ngiyibulale. Yeah. Uma yafika sekwakhe inyosi kuyo sengiyathanda. Bafethu le ndaba inde kodwa ngeke ngisangene ekutheni wavele wadla inyosi kanti umnaziri. Umnaziri chaza kahle into enefile. Kwesikhathi ungavumela uju lokwenza ulahlela identity yakho. Ihani. Hayibo. Hallelujah. Ihani. Hayibo. Hayibo. Ayilingani. But I'm not there. Wadla wanikeza abafowabo. Lento engifundayo usekhuluma imfumbe. Ngosuku lomshado uphelezelwa amadoda awu-30. Kusahleli before kushadwe. Usethi ngeke unixoxele indaba imfumbe, ngifuna ukubona uzoqagela. Uthi kokudlala. Mina ngithola into edliwayo. Kulokho kunamandla. Ngathola into esweet. Sengiyathandaza. Ngifundele leyo verse. Uthi kokudlayo. From the eater. Yeah. I got something to eat. From the storm, I got something sweet. So bahlulela for 7 days. Ukagela ukuthi ukhuluma ngani. Kanti ukhuluma ngokuthi kuyingonyama. The eater ingonyama ibhube esedlala. Mina bengiqobile la ngisalela into engizoyidla. Yo. Yeah. Hallelujah. From the eater, but I got something to eat. Ngithatha apho into engizoyidla. Entweni edlayo. Ithi le mfumbe bazase ngiyathandaza ngempela weJesu. Ithi ngeke uyithole into edliwayo. Ungakahlasela into engakwazi ukudla. Unqoba into engazi ukudla wena. Hayi. Unqoba into athi sodla wena uzothola wena into ozoyidla. Hallelujah. Umuntu namhlanje onento angayidla engahlangananga nento ebizodla yena. Walwa nento ebizodla yena. Uma kwadliwa yinto ofuna ukudla uyithola into ozoyidla. Kodwa bakwanqoba into engadla wena uzothola into ozoyidla. Hallelujah. Lana empilweni akekho umuntu odlayo ongenabo ufakazi ukuthi noma sengidla umphumela lo khona into eyizodla mina. Yebo. Contact the eater. Ngakho namhlanje kunento ehleze etafuleni nami ngidla. Leli verse lithi uma ungayifuni into engakwazi ukudla angeke uyithole into ozoyidla emhlabeni. Uma uhlangana nento engathi izokudla iqede jabula uthi Nkosi give me power. If I can fight this. Uma ngakwazi ukulwa nalento efuna ukuqeda ngami ngizoyithola into engizoyidla kusasa. Sayathandaza inqoba ayazi ukuthi into oyidlayo ayizalwa yinto ebengeke idle wena. Mshana uma uhlangana nento efuna ukudla ilwa inqobe uma inqobe izosala into ezodliwa nguwe. Kwathana ngithi mthandaza, you must know your lion. Nasi iphube esilama. Uthi nanti mina iphube esilama ngihlasele. Nanti iphube esilasekhaya. Hallelujah. Nanti iphube esilama. Nanti yangiqeda lena. Futhi mangithanda uzongiqeda. Futhi manginqoba lento, for the rest of my life. Ngizoba nento engizoyidla. Ayikho into ozoyidla. Hallelujah. From the eater came something to eat. Yabona ubani ilimo shisho ukuqeda. Noma thuwezani. Sale subamba nje. Shisho manginqoba lento. Should I be second for the rest of my life? Ngaphandle kwesono church
Kwesikhathi line yaba ipoverty lion. Uthi abomlendo angikho mekangwini. Discover your lion. Oh mafethu. Yeah. Kwesikhathi lion iba umjola. Uthi sobayi bangajona bephumelele kodwa kuwena ibhubesi. Wangena uphelile. Shanama. You must know your lion. Uyibona ngathi lion. Fanele ukuthi capable ukukudla uphela. Ungene kulungakangeni simangenela ngizo survive. Umubonzi ngangena la ngiyaphela. Must this is my lion. If I can conquer this, I will have something to eat. Thank you, Lord. Oh, Shanama. Yeah. Oh, God. We are praying now. We are praying now. Because of our time. Because of our time. Yeah. If I can call the men that can come and pray. If Umundomusha, anybody here, just let us pray with you. Because of the interest of time, I feel call is inated. Pray. Can you pray with us? They put to my better for whatever reason. You come to be put to my name, you must run. If you feel you need a certain favor, I must speak as I'm speaking here. If you feel the need that I need to come before Him, there's a certain favor that I need. Just come. Close your eyes, lift up your hands. Come. If possible, I'm fully distant. Ashaz will help us. Fully distant my corner cell, so that we can, as pastors, come and lay hands upon you. What I remember is that the devil is the liar. Our Jesus is the Messiah. God is raising another generation that will serve the Lord in their generation. As our eyes are closed, Babu Nene will come and pray for us with the microphone. All pastors, will lay hands upon you. Believe there is something that will happen. And there is a favor. Mama Nene can assist us also, please, as she was our guest. We'll lay hands as Babu Fudis is coming to pray for us. And the Lord will pray wherever they are. Thank you, Lord. We are also, let us pray.